Sanibonani ninjani? Cha, ufaka amabuza lo ngomshengu ushabalala amadenga usoyahle usidaba solutholile. Ngudonga lamavoso kangwane umbhonqa wasebeboya indlebe ekhanyelanga. Simanca samathi ngamahla ngathi ayintombazane. Phansi kwamhlabi yalingana kwamlamule isigodi. Welcome to our session. Dibuza Green Pastures. So with me here, nginomfana omncane. Bese umfana omncane intwana uzoyichaza nje ukuthi ubani, isukaphi, ibhizincane. Sizweni. Yebo. Ubani igama lakho ndoda? Ngigama lami ngu-Awanda Waphathi. Ngisuka le eMaritzburg kodwa ngokuhlala ngihlala khona la eThekwini. Ngiyafunda. Okungilethelana-ke mina leli ithalente-ke enginalo which is isiginci. Ngiyacula. Mama aphi noMaritzburg? Mhlawumbe khona umuntu olalele nje waseMaritzburg uthi sawumkhaya. Mama aphi nawo? Asithi le ko-Great Town ngasemsinga. Yeah. Great Town umsinga. Uyazi naye lo Unayo idea. Unayo idea ukuthi Okay. ngoba kusuka iplaza lomlungu lahlala ngakhona manje vele indawo zithanda ukuhlukahluka. Okay, because mina mangichaza ngithi msoka kamhlabi yalingana athi mama aphi nawo. Angithi siphethwe i-district umkhanya kude so mase ngimchazela specifically kathole eMangozi ngithi kodwa ke ngithi nje ukudlula eMbazwane ngidlula eMseleni bese ngifika kwaMlamula ke bese udlula ukuthi phela ndaba yothi Mangozi le. Yeah. Okay. So uthishaya isiginci? Yeah, kakhulu. Nami ngishaya la ndawo uthi ngidlalele yona mbijana uzozwa ukuthi sithini. Ngizoshaya uvume wena. Hayi ayikho inkinga. Okay. Ngizoshaya ngiphinde ngivumele. Okay, hayi. Angidede. Okay. Yamazi uphuza chemist? Yep. Yamazi? Umazi lapho umncane uphuza chemist wena? Hayi kulle. Oh, okay. The 3 must come from this game, hayi mlumi. Okay. Awunjalo njena konimbizo njalo nje ungabone siphila lomhlaba sawukhokhela vuma phela ndoda hayi Uthanda nje awubone siphila wena lomhlaba ozocula. awunjalo njena awukhona imbizo sasha mfoko ukuze umshekisha abamadinga sokuthi absolutely noma ngifuna ngithi asazi sibaya asazi. Okay. Wangalo ngantshelanga wangala ngazi lutho awusosho ngathi uthola omunye awusosho ngathi uqoma omunye Kosam noma ngithi imoto entshontshe man entshontshe ngempela. Alright, mfana kithi it's an honor ukuthi ube khona ufika la endlini zombuso kade buza Green Pastures sempela ndaba la ukuthi uzawusithi fahla ngekhono lakho umshini wakho lo ukuhlangana kwami nawe ngakubona I think it was last year in the streets of Embankment. Carrying your machine la ngabona consignable lo mfana skiphan nesiginci mangikubiza lapha ngikumisa ucula lenye ingoma lethi bawo ngiyacela wait ngabona hayi talent elikhona la lo mfana. So how has your music journey been like? Ungathi nje mhlawumbe uthi sifahla nje mbijana ukuthi uhambo lwakho lo music noma lo mculo lunjani lukuphethe kanjani ihibe khona enjoya kwenzakala ku music? Umusic ngiya-enjoya kakhulu ngoba isikhathi esiningi ngihlezi ngibhala kwibhuku lami like ingoma ngiyacula futhi njalo nje ngosuku ekhaya bayazi ukuthi nje bayavelelwa yimi ngihlezi ngicula. Uhambo lami womculo ngisho ukuthi khona okuzamekayo is just a matter of ukuthi ke ngisasesikoleni ngisazama ukuthi nami ngibalansise indaba yesikole ngiphinde futhi ngizama ukubalansisa nomusic wena konke kuhamba kahle kwamanje. Yeah, impela isimo somusic njengamanje savuma.
ukuthi mase ngikwazi ukuthi ngikwazi ukubhalansisa kahle siqhubeke futhi ne-music ngendlela efanele ukuthi sikwazi ukuthi futhi sigcine sengikwazi ukuthi ngikhipha mhlawumbe noma i-one single kuyo. Yeah. Yes sir, yebo sir. So kuhle ukuzwa ukuthi usafunda kodwa uzama ukubhalansisa so waphazamiseka esikoleni. No, hayi. Ngibone ingqile kukho njengamanje ukuthi ngikwazi ukuthi ngibhalansise kuphela. Yeah. Okay, wenza science angithi? Yeah, there's science. Oh, maths, physics. Life science, business studies, geography, pure maths. Pure maths. Yeah. So mnandi pure maths. Hey, ngisho ngisho nje ukuthi ngiyabhalansisa. I don't have ukuthi ngibe isiqenge but mase ngayishintsha manje session lena sithi asibe eceleni ingoma sivele singena ka maths. Khaxa. Ishuthi sesiyobona phakathi ukuthi kwenzakalani. Uthi vele manje kuyabhala ama exam manje. Yeah. I-maths ibhala nini? I-maths ngibhala ngoLwesihlanu, phinde ngibhale nangomsombuluko. Uqala ngophepha 1 ngoLwesihlanu. Bese uyothi phepha 2 manje. So uqala so grade bani? Grade 11. Yeah. Asingayikhulumi kakhulu leyo so ibona after i-session zama function lapha yana ukuthi parabola kanjani hyperbola kanjani exponenta kanjani yonke le nto leyo. No sizwa ukuthi ngifuna ukuthi abaphakathi obani Umlotshi umpangazitha. Yeah. Ikhona le nsizwa le phakathi enokuhamba inikeza abantu imali 2B ayiphakathi. Hlobene naye. Hayi bengifisa kodwa hayi. Okay. Hlobene nami. All right. So sizokunika ke isidingo sakho ndoda usidlalele nje i-mix yengoma sizokhuluma lotho kuyoba ingoma after ingoma kuze kuyofana. Yeah. Enjoy. abantwana bakho yehlisa umoya wakho wempumelelo izwa imithandazo yabantwana bakho Nkosi sikelela oh Nkosi izwa imithandazo yabantwana bakho yehlisa
abantwana bakho ehlisa umoya wakho wempumelelo. Na, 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 na. Kukhanya isigingci sakho enhlizweni yami, makusimangatheka vele ngizule, ngibona ubuhle bakho ngingakathule, kodwa vele uthi ungacabanga ngithanda into ngibethe kangaka, sengicabangile bona ngiyosebenza, kwangenza umuntu ungibona nangiyathanda, wangenza umuntu ungibona nangiyathanda, wangenza umuntu ungibona nangiyathanda. Kukhanya isigingci sakho enhlizweni yami, makusimangatheka vele ngizule, ngibona ubuhle bakho ngingakathule, kodwa vele uthi ungacabanga ngithanda into engiyangaka, sengicabangile bona ngiyosebenza, kwangenza umuntu ungibona nangiyathanda, kwangenza umuntu ungibona nangiyathanda, kwangenza umuntu ungibona nangiyathanda, kwangenza umuntu, kwangenza umuntu, darling, ngoba nangiyathanda. Na, na, ngibonga uNkulunkulu ngangiphe kona, ngibonga uNkulunkulu ngangenzele kona, ngoba abanye bayafisa leli thuba kodwa abatholi. Ngibonga uNkulunkulu ngangiphe kona, ngibonga uNkulunkulu ngangenzele kona, ngoba abanye bayalifisa leli thuba kodwa abatholi. Ngiyabonga
seliyaphela uthando singase sifike lapho seliyaphela uthando seliyaphela uthando singase sifike lapho seliyaphela uthando angithi okokuqala wena wahlala ngane waqeda imizwa yothando waphela ngayo angithi okwesibili waphinde wahlala ngame waqamba waqeda umthema waphela uthando mina ngathanda wena wahlala imizwa yami ngathanda wena wahlala uthando lwami ngathanda wena wahlala imizwa yami yoko sekusele kuthi ngabe uyangithanda mina ngikholele ngakho angithi sekusele nomngani wami ngijolela nobhuti wami wena udlalile ngothando lwami mina ngakuthanda wena udlala imizwa yami okungahlangana nawe sithandwa sami senze yaphola inhliziyo yami okungahlangana nawe sithandwa sami sithandwa sami okungahlangana nawe sithandwa sami senze yaphola inhliziyo yami nakuthola amabheda ukuthi wena wemalabi
ubonge Mesia sizotini tabazon kazmane mpunelelo
senzakalani ulele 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 ngize ngifike kuseni ngo-9 kanti kwenzakalani ulele ulele It's a Maskandi session now. Okay, so 3, 2, 1, and your action. Sasa jola gamnadi, sajola gamnadi, tanana gamnadi, satanana gamnadi, tanana gamnadi. Sasa jola gamnadi, sajola gamnadi, tanana gamnadi, satanana gamnadi, tanana gamnadi. Sasa jola gamnadi, sajola gamnadi. Sanana gamnadi, sanana gamnadi. Give me the nana, anhlele muva. Ishonge fulo funa lami ewe mama. Na na na. Give me the nana, anhlele muva. Ishonge fulo funa lami. Ngayilindi ngitshela ukuthi ngiyobafana ngaqondanisa ababheka basuka nemadoda wewe mama angiminelana anhlehlele muva ngisho ngifulufulo lami wewe amande ngangenawo ngoba ngifisa ukuyisa umuntu wami eberese kuya ngokuthi ungubani uhambe izindawo ezinjani uphila nabantu abanjani uphethe isitayile esinjani. Ngoba sekukhona
temperature imfudumalo yami winter mina lento bengithandile nobuhle bayo sukumam kami bakbona shine 360 darling funa wonke amajita sekasafanisi ntomzabo now sukumam kami bakbona shine 360 darling funa wonke amajita sekasafanisi ntomzabo nawe akusukume wegojasi impela kwakwenze njani uba imbosisa ngawe angijengobane intombi enobuhlobo ungadecline suka madoda intombi yami phela ngiphethe sikhulile amantombazane maneke sukumam kami bakbona shine 360 darling funa wonke amajita sekasafanisi ntomzabo nawe ngoba umuhle baby Okay. What a session. Siyabonga fana phakathi. So Like, I know yasinemba mfowethu siyakhala ngiyasizwa. Khona ingoma oyishayile lapha enopaliso phakathi. yebo, Eka bani le ngoma le? eyami uqobo impela. Wena uyicompose le ngoma le? Yebo, umuntu omdala. Okay. Eminyakeni edlule eminingi ngangiyimbongi yabo. So uthe uma uyishaya ngezwe nami ngivukela ilanto le. Dala impela. So ngizama ukurecap kahle ngikhumbule ukuthi konje ngangithini. Hayi impela. Ngangizama kule minyaka lana but uma kusakusenzeka inyama endala isavuka ogqokweni. Okay. Hayi somana sikhansele ivideo sithi cut. So ngizodlala isiginci ke nami la. Ngipalisa ngizovele ngenze ipalisa ngoba nawe uthe upalisa wakho kashawacima nami ngizokhala ngopalisa. Okay, ayikiki. So zakala nje kahle emadlebeni hayi. ne ngizobe ngishaya isiginci la bese ngishaya mangilekelela nawe uma uthanda ukungena ngaphakathi wenze into zakho. Okay, makwenzeka. Lapho nina emakhaya lapho nibuka le video ngifuna nithi mase nizole phathi emnandi nithi mayizoba khona nithi ngiyabona. Okay. Into wena umuntu omdala. Bamthathile upalisa naye uvumile. Besebenza salon so behlala sirelaxile. Wahamba wangishiya ngiphemile. Wathi uthanda ukuye liphelile. Wahamba wangishiya ngesingili. Wangishiya namasingili. Awashaya mhla ngivakashele. Kwakabanje uqala phansi ngishele. Njengenhlanzi amanzi angishele. Mihla namalanga ngiphenduka nelanga njengesola. Kodwa ngilazi iphutha lami ngiyayisola. Sekuzokuphela nesola. Esicathulo ngihamba ngesolo. Bamthathile upalisa. Lento dabathi menzela konke akufunayo. Noma ngabe ucelani ngekuyizwa ithi iPhone noma ngabe ufuna iPhone imisa ko never ko Wonderland imthengele iTimberland nase Mauritius bayalenda noma ngabe lithini ikhalenda vele nayo isilenda. Mina mangithola amakhadi bengidlala nawo casino kanti ngoba umdala une black card avela amkhiphile casino njalo mayibona lo baba ube blusha ichazwa amasodu intshebe othayi umkhaba namablazer kanti nangazi lomlisa uyiblesser bamthathile upalisa bahamba ngasala ngibalisa endaba igazi lami yalibilisa mangicabanga ngale ntombi hambe nabanye abalisa uthe ngimiyeke so ngeke ngiboneke ngibalisa noma ngalithola iwisa lokumlwisa lomlisa ngeke ngimuse ngathemba nami ngiyomtholozo ngibalisa sithi 1 + 1 nahlanu sokufa. Ifisho zami benginazo ngaya safezekanga ithembiso azenza ke makayigcinanga ecaca-ke lokuthando lamanga thando lungabunjwanga bayangibuza ka abamabangani mabuzo nalomunye wakho nabangani
we were like friends bese njengabangani besingabangani asibangangalutho ukuthi nabe ngenalutho yena bengenalo uthando lokuthanda ongenalutho ngiphuzile ukubhema ngikholwe ukuthi noma ngaba ukuphuza ubhemu uyakholwa kodwa masekhethe ukuhamba uzokushiya ingakho ayisihlela deba amashiya imizwa yami nemashi iyateleka mangikhumbula back Valentine it was February wathi ngawari ngiyomthanda ebuhleni nasebini ngasi ngiyokufikela nasempini kanti ongihlinzele ezibeni angibajuba bawuchotha phambili sibomabuza sasisho njalo ngekhathi zethu nangana wethu wena uyam-acknowledge uPalesa uyabonga ukuthi uPalesa aphendusha i-360 thina sikhala emathunzi sithe uPalesa kade khona siyasibalela angijayela nje but-ke all in all fanele ngibuyele ekubhaleni ngiyobhala futhi ne hayi ngeke kumele ngibuyele 2017 back then umlindi sakhiphela ngomama bless aliyana but-ke all in all ngiyabonga kakhulu for honoring my request ukubonga impela ithuba ufike eDibuza Green Pastures la eMphelandaba uzosisharela ithalente lakho elisimangaliso kangaka which I believe siyamanifesta ukuthi leyo kuthatha lekubeka endaweni isikole sakho la ithalente lakho kanje hand in hand mathupha yes so uqhubeka usithanda isikole ufunde wangempela ufunde sese ukuze nabantu abanama-talent abazobuka abathi hayi futhi uyakwazi ukufunda uphinde wenze lento yakho ngaleceleni because umdala ubusisile ama-talent because this is a talent wena kumele uloku ulinorisha leli khono lakho lesi skill lokusipolisha njalo njalo uyabona mhlawumbe isona sokubekelisa inkonje etafuleni bese ngithi-ke kubantu lapha emakhaya kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mbukiso ngicela le nsizwa le yakaphakathi siyeqashe le nsizwa uma ngabe sinemicimbi graduate mhlawumbe wenzile into encane ekhaya ufuna umuntu ozokudlalela nje isibhinci ama-birthday ama-picnic nohlala lapha ngaphandle nimonca yini lezi zinto lezi ngikhothivalo zamablisi ebekhona nje naye lokethi nje laphana ethi ngizoba ulomyo okay simbizo mfana kunoma ngabe maphi even lezi zinto khona lama-concert not ama-concert kodwa ngale kunalezo zinto lezo kuhlangana khona mhlawumbe ama-conference ngalolo gama ama-conference ukuhlangana nje mhlawumbe not ama-meeting ama-event yabona ngekho serious kakhulu na-serious siyawacela but khona lawa cause nje aphindezelayo siyacela nimbizo umfana azodlala nje ngemali encane akwazi ukuba right naye sicela nje kanjalo soxhumana if unesidingo noma nesifiso sokuthi hayi cha ngiyafuna noma ukumbona umfana ezocula noma nginento ethile engifisa fike ezodlala kuyona uzomthinta ku 0636586685 0636586685 shall call back bhala WhatsApp phone wenzeni no-capital futhi usebenza kuyo leyo number leyo inamba nje enemlingo lenza izinto eziningi yona elakho lokugoqa ndoda ufuna ukuthina ngibabukele emakhaya ngethalente lakho mangibonge ithuba lokuthi ngibe lapha ngithembe futhi nokuthi uNkulunkulu ngempela uzokwazi ukuthi angilekelele kulolu hambo engiqalayo ngoba lolu hambo liyaqala-ke manje liyaqhubeka futhi ngibonge futhi nabantu abangisupportayo lapha ey'nkundleni ko-TikTok, ku-Facebook ngiyabonga kakhulu uma-ke ufuna ukuthi uqhubeka ubone umsebenzi ngikhona ku-TikTok, ku-Facebook naku-Instagram it's awande_phakathi ngiyabonga kakhulu phinde ukuthi awande_phakathi okay awande_phakathi TikTok, Facebook, Instagram yonke indawo awande_phakathi uyamfollowisha naku Facebook, TikTok yonke indawo please follow my boy awande phakathi sibongile. Thank you so very much. See you next time. Adios. Nangi I get till I nae, nangi I get till I nae, nangi I get till I nae, love. Nangi I get till I nae, nangi I get till I nae,
Nange kaiketela enae lave Otale na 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 Nange kaiketela enae Nange kaiketela enae Nange kaiketela enae Dale lave na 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 ne Okay, bye. Amakesha Masha. Yamazi dencane. Khona ngomazi kanti encane. Yeah, uyishaya la sis. Angiyazi. Nako nje uyishaya. Angiyazi. Remember those walls I built? Oh baby, they tumbling down. Didn't even put up a fight. Didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really held you down. Standing in the light of the way, Lord, I've got my angel now. It's like I've been awakened. I haven't looked at the breaking. It's the rest that I'm taking. Gonna live and gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by all the grace. Baby, I can see your halo. Oh yeah, see your halo, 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 see your halo. Baby, I'm dancing with a stranger. Look, baby, what you made me do. I was somebody new. Look, baby, I'm dancing. Oh, baby, I'm dancing with a stranger. Baby, I'm dancing with a stranger. Baby, I'm dancing, I'm dancing, I'm dancing, I'm dancing, I'm dancing, oh, with a stranger. Oh, baby, I'm
hello ndoda, sicela hello. Hello, it's me. I'm in California, dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how the world felt at our feet. There's such a difference between us and a millionaire. So hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for breaking your heart. I called you, never seemed to be home. So hello from the outside. I must have called 1,000 times. Tell you I'm sorry for breaking your heart. So hello from the outside. I must have called 1,000